Hello everyone, welcome back. Namuhla sokhuluma ngokuvezwa kwabalingiswa bencwadi Inkinsela yaseMgungundlovu. Umbhali wencwadi uNyembezi uveze abalingiswa bakhe ngezindlela ezahlukahlukene ngenhloso yokuphumelelisa indaba yakhe. Umlingiswa wokuqala uNdebenkulu. UMnumzane uNdebenkulu ungumlingiswa osemqoka kakhulu endabeni. Nguyena uqobo kuthiwa Inkinsela yaseMgungundlovu. Ngaphandle kukaNdebenkulu indaba ayikho. Uma sifunda indaba sithola ukuthi uMnumzane uNdebenkulu wasuka eMgungundlovu waya endaweni esemaphandleni ebizwa iNyanyadu ngenhloso yokusiza abantu ngokubathengisela izinkomo zabo kubelungu ukuze bazothola inzuzo. Bezwakala. UMnumzane uNdebenkulu sithola ukuthi wayeluhlaza ngebala, enomlomo ocijile, owawunezinyo elalilikhulu kunamanye, elalivele ngaphandle komlomo. UMnumzane lona ubuye evezwe njengomuntu owayefundile kakhulu nowayedla izambane likaPondo. Lokhu kufakazelwa izimpahla umbhali athi wayezigcoka. Wayegcoka izimpahla ezibukeka zibiza. Futhi uNdebenkulu uvezwe njengomuntu oyisigwili ngoba ngalenkathi ewa ekalishini wabe esebala ukuthi yena impahla zakhe ziyabiza, kanti futhi kube bekazi ukuthi azikho izimoto endaweni yaseNyanyadu, bekazosebenzisa imoto zakhe ngoba yena unemoto eziningi kanti futhi unomuzi. So uNdebenkulu uvezwe njengomuntu oyisigwili, njengomuntu onemali, umuntu nje ophakathi komhlane nembeleko, ukuveza kaNdebenkulu lokho. Manje siyaqhubeka sesizobheka uMkhwanazi. uMkhwanazi ungumlingiswa osemqoka naye ngoba ngaphandle kwakhe uNdebenkulu bekazofikela emzini kababa, ngoba uMkhwanazi ufikele endlini kaNdebenkulu. uMkhwanazi ungubaba kaThemba kanye noThobo. Ungumyeni kaMaNtuli. uMaNtuli unkosikazi kaMkhwanazi. uMkhwanazi uvezwe njengomnumzane ngoba phela sekathathile wagana. Futhi siyavezela ukuthi ungubaba womuzi ngoba unabantwana kanye nonkosikazi. uMkhwanazi uphinde evezwe njengomuntu othanda ukusebenza ngoba izimpahla ahlezi ezigcokile impahla zokusebenza. uMkhwanazi wayehlezi agcoke ihembe likakhakhi kanye nebhuluko likakhakhi, and esikhathini esiningi abantu abagcoka lokho, abantu abagcoka ihembe likakhakhi nebhuluko likakhakhi abantu abasebenza kuphi? Emasimini. Okay. uMkhwanazi wayethanda ukusebenza ngoba afuna ukondla umndeni wakhe ukuthi abalale bedlile, ingakho bekazimisele kangaka ngokusebenza. Ingakho futhi wagcina sezifake enyakanyakeni yobugebengu bukaNdebenkulu ngoba bekafuna ukwenzela umndeni wakhe izinto ezinhle. Okunye okulotshwe ngumbhali ukuthi uMkhwanazi wayengafundile. Wayegcine ebangeni ku-standard 4, bathi standard 4, bekangafundanga uMkhwanazi. Uvezwe njengomuntu ongafundanga. And then uMkhwanazi lo. Siyaqhubeka siya kuMaNtuli, unkosikazi kaMkhwanazi. uMaNtuli ungumlingisi ongaqondakala ukuthi ungumuntu onjani. Ngakho-ke ngingambeka njengomlingiswa oyindilinga. Ungumuntu ohlale eguquka nje, akahlali entweni eyodwa futhi unolaka ngempela. uMaNtuli uzishaya ngemuva phinda sishaya ngaphambili. Bachaza lokho. uMaNtuli uvezwe njengomlingiswa oyiphiqiphiqi. Ngamanye amazwi uzishaya ngapha nangapha. Okay.
Sizokhumbula ukuthi mhla kufika incwadi evela kuNdebenkulu ebazisa ngokufika ukuzofikela ekhaya kwaMkhwanazi, wayejabule kakhulu ngaleyo ndaba yokuhanjelwa yisihambi esisezingeni eliphakeme kakhulu. Wayejabulile ukuthi umyeni wakhe uthole incwadi ebuya ebantwini abaphambili, abantu abaphezulu, abantu abanemali. Kepha uma sesifikile lesi sihambi ekhaya lakhe, indlela ayezizwa ngayo yashintsha. Uma isihambi uNdebenkulu siwa ekalishini sidatshukela izimpahla zaso, sasesiphimisela amagama okuthukuthela kuMaNtuli. Lokhu kwamcasula kakhulu uMaNtuli, wajike wasibona ngenye indlela lesi sihambi. Ubengasafuni nokuthi angene emzini wakhe. uMaNtuli ngumlingisi oyiphiqiphiqi futhi ngoba bekajabule uma eza ukuthi sikwaya uNdebenkulu sizofikela emzini wakhe. Sithi sisabheke lokho sisimthola esovumelana noThemba ukuthi uNdebenkulu lona uyisigebengu. Bese sizobheka uThemba. uThemba naye ungumlingiswa oncikile ngoba uThemba akadlali indima enkulu kule ndaba. uThemba uye ovezwe njengomlingiswa ohlakaniphile. Yebo, uThemba uvezwe njengomlingisi ohlakaniphile ngoba sibona ukuthi uThemba bathi ubekafunde college. And uThemba uye umuntu oqala obenezinsolo, uye umuntu oqala obenezinsolo ukuthi umnumzana uNdebenkulu isigebengu. Lokhu uyakubona ngoba uThemba ufundile and uThemba uhlakaniphile, kodwa bayabe bangakuboni ngoba yize lesi ngenkathi beba nomhlangano inkosi kanye namayamadoda kanye naye lo mfokazi kaNdebenkulu lona, wonke umuntu bayangabona ukuthi lo muntu lo uyisigebengu, kodwa uThemba nguyena yedwa owayebona ukuthi lo muntu uze ngezindlela ezingekho zinhle. Ngakho ke uThemba uvezwe njengomlingiswa ohlakaniphile kunabo bonke. Yeah, so sesicedile ke ngombuzo omude. This is a long question. Ukuveza mabathi kuyebhala ngokuvezwa kwabalingiswa, it's a long question. Esikhathini esinye it can be 20 to 30 marks. So yeah, ukuvezwa kwabalingiswa lokho sesicedile ke kwanamuhla. Please subscribe and like this channel, and then ucomment futhi, and then if there is a book ofuna ukuthi ngiyenze noma ngichaze kabanzi, please just comment wena la enzansi, and then ke mina ngizoyifakela ibuke le ncwadi leyo bese ngiyabuya ke kuwena ngevideo ngizoyihlaziya nayo. Ngiyabonga.